Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashele ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala yini limgqilaza inhliziyo nomoya. Yini le emhlele emahlombe azongichazela yona namhlanje. Sike simuze ukuthi siphatheleni. Ningasho ukuthi njalo anginawo umlenze ngiyanazi phela nini ngoba ngihleli kanje ngifuna ukuthi ngirelax nami njengabanye abantwana. Ningangibuza ukuthi umlenze nginawo noma nginazi anginawo yini. Sabona. Yebo sisikunjani? Ngiyaphila kanjani? Hayi ngiyaphila nami. Ngi-right nami. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngiqhamuka phansi le. KwaMashu, Sinqonqawe. KwaMashu. Ukhulele khona? Hayi cha ngize nje ngokomsebenzi. Ukhulele phi? Hayi ngikhulele le phansi le eXhobo. Okay. So benjani impilo sakhula? Angeke ngisho kona ukuthi benjani impilo kodwa bekunzima ngeke ngisho njalo nje ngachaza kakhulu. Isimo sasekhaya sonke. Ya sonke nje bekunzima. Yeah. So yini ke kubekela ekhaya namhlanje? Siswami mingasho into engibekela imfihlo enginayo inzima kakhulu. Benginomngani wami lana esikhule sonke naye sifunda sonke sasa ufunda emabangeni aphezulu. Uyakhala umngani wami la ukhala ngokuthi selokwashona ubaba wakhe izinto zakuba zihambi kahle. Kwaye naye futhi nje isimo sakhe asisekho sihle impela. Usewumuntu ohlezi nje lale einkambeni zikaFaro. Uxakwa yini kangaka? Ukhala ngokuthi lapha kubo la ehlala khona kubo kababa wakhe izinto azihambi kahle umsamo khona uyabheda ngesimo sokuthi yena uthi ngalesikhathi seCovid kwashona ubaba wakhe. Mekushona ubaba wakhe izinto zaqala lapho kubheda. Manje ukhala ngokuthi usola sengazi khona ushintsho lwenzeka kubaba wakhe njengoba washona ngesikhathi seCovid njengoba wazi nawe izinto ngesikhathi seCovid zazingekho sihle isimo. Manje ukhala ngokuthi ke yena usola lo manje mina njengomuntu osebenza khona lapha komasingcwabisana ngiyasola ukuthi khona lapho kwenziya khona kubaba wakhe washintshana khona idumbu lapha komasingcwabisane kanje. Kwamanje ngendlela abeka ngayo umfowethu ukuthi mhlambe ngenzeka nami sengithi angeke ngize la ngithi ngizwe la usiswami ukuthi mhlambe ungakwazi ukuthi lento uyihambise ngoba kunzima ngakho umfowethu kunzima. Ngikuxoxela nje ukuthi wayenemoto bafu imoto yakhe yavele nje yaginqeka emini ngenhlanhla ke yena ke wasinda bese kuzothi futhi usisi wakhe omncane waphelelwa umsebenzi nje indlela engayiqondi naye ngapha wayesebenza kahle ke lapha lento ezisetshenzwa ngama-computer kaToyota kodwa nje umsebenzi wakhe wavele washabalala nje kanjalo. Manje ngithi cha angeke ngize la ngizosho kumfowethu ukuthi angazi nami ngamsiza kanjani njengoba ngize la ngiyathemba ukuthi mhlawumbe wena ungakwazi ukungisiza ngoba phela inzima lento lokuthi nje umngani wami kade ngimazi enemoto imoto yakhe yabo nje ngifikelwa nawe emahloni manje ukuthi usewumuntu oshaya ngo-10 toes ngoba bewumuntu oright yena obenekusasa nje liqhaza yonke into yakhe right ngale ndlela nami bengize ngiyifisa impilo yakhe manje angazi noma ungakwazi nokuthi ungixhumanise naye ngimtshele lolu daba. So njengoba uthi ubusebenza ubusebenza kuphi? Bengisebenza khona la ku funeral service ngumuntu ohambisa idumbu. Wena bowubonani ngesikhathi seCovid bekwenzakalani kanti? Yabona thina lapha kulele funeral service engikuyona isidumbu sithi sifika ziningi angisibona abantu bebeshona ngapha nangapha abantu. So thina ke into besiyenza ithi masifika isidumbu asibheke ukuthi isidumbu sakuba isakubi sithatha isi5 boxini sasihambisa sithatha isi5 boxini sasihambisa sithatha isi5 boxini ukuthi lesi sakuphi sebeyobona nabo ngoba besigabe ngokuthi vele angithi nje akuyiCovid idumbu ayibheka ngoba phela sibalekela lona iCovid le yakhona injalo. Shothi mhlambe kungenzeka ukuthi ngesikhathi seCovid miningi imndeni eyangcwaba abantu engabona ababo. Kunjalo impela ngoba isimo besinzima kwaye nathi besisaba lento lena kodwa ke bengekho into besizoyenza umsebenzi
baningi Manje abangcwaba. why bengatholakala indlela ukuthi kubonakala ukuthi lo mzimba lo wakumuphi umndeni? Phela Ngoba phela I do understand ukuthi umthetho bowuthi abangavulwa abantu. yes. But bengekho nje mhlambe enye indlela ebengenzeka ngayo noma okwangenzeka ngayo ukuthi abantu bangayitholi sebengcwaba umuntu abangamazi. Yabo idumbe beyifika lapha ngosuku bezingaphezulu kwa100 ngosuku. Futhi mawubuka ukuthi bengokwazi ukuthi lesidumbu lesi ukwazi u75 lesi sakomuphi umndeni lesi sakomuphi umndeni kwavele bezithi noma iphume esibhedlela vele siphuma sesimboziwe ziya lapha emoshwali vele seyimboziwe. Manje bengekho lula ukuthi ukwazi noma bezikhona lezo zinamba lezo kodwa bengekwazi identify ukuthi hayi lesi sakulesibongo lesi sakulesibonga bo bekuyinto kanjalo. Kaze kanzima man. So unakho cabangela ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi umngani wakho mhlambe kubo kungenzeka ukuthi bangcwaba umuntu wrong. Yes ngako ngizila ngoba ngicabangela kanjani nami ukuthi mhlawumbe kamngani wami lo ubaba lo walapha khona baba wakhe wangcwatshwa kwenye indawo bona bangcwatshwa bomunye umuntu engasiyena ubaba walapha. Manje kunzima ngoba manje angikwazi nami ukuthi ngivele ngikhiphe nje into ekanjena ngingazi ngingenawo ubufakazi bakho. Yeah. So umuntu onjani ke yena umngani wakho? Mangase mhlambe akuze ukhuluma into enje angeke kuze kona ku relationship uzokukholwa kodwa mawubhekile ukuthi noma ngabe kuthiwa awusho ukuthi abangcwaba umuntu wrong. Ngiyakunderstanda lokho. Uyasho ukuthi since kwenzeka kanje emndenini wabo uyasola engazi ukuthi so meke ukuthi akakholwa awubona ngazi ukuthi kuzokona ubudlelwane benu i-friendship. Ukona noma izonakala kodwa ke njengomuntu oseke wayithi fahla kancane kumina le ndaba yokuthi belokhu behamba izinyanga izinyanga zibatshela ukuthi hayi kahle idlozi alineme ngesimo sokuthi bazi balahlekelwe umsebenzi babe imphuphe nje abe imphuphe nje. Ngiyacabanga ukuthi uzokwazi ukuthi afake okuncane enhlizweni ukungi-understand. So i-friendship yenu inesikhathi singanani? Njengoba bengisho nje ukuthi hayi umuntu esaqala naye isikole. Shuthi impilo yakho yonke. Yes impilo yami yonke nje impilo yami yonke. Uyakwazi kodwa kuze mo serious. Uyakwazi ngingazi nje bese umuntu ohlezi sehlala emathaveni angazi kodwa ke uyakwazi yena ngisho nje ngithi hayi uyangazi. Sike sizama umfonela simuze ukuthi uzoyithatha kanjani yonke lento le. Yeah. Ngicela Hey, Nkosi yami, okay. Hello. Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Singakhona ukukhulumisana naso isikhathi? Noma laba. Usitufuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. We mama bemshwalense ngirathi mina umshwalense ngafuna. Akusumshwalense, ngicela usinikeze ithuba nje elincanyana sikhulumisane nawe. Okay. Sikulalele ukuhlelo sibiza ngokuthi sikhipha imfihlo. So khona ubhuti engihleli naye la e-studio uthi ungumngani wakho ucela ukukhulumisana nawe bengicela ukumupha isikhathi. Okay. Ngicela ubeke speaking. Insizwa yakethu right. Ngiyaphila kunjani? Hayi ngiyaphila mngani wami. Mngani wami ngikufonela nje la nginemfihlo lana angazi. Imake bhuti. Baningi abangani wena muphi lo? Oh hayi ungakhathazeki umanzi imvula lona. Oh. Eh. Okay. Ngiyabuzwa. Imfihlo zani manje lezi? Kuyahla nje baba. Bafo uyakhumbula ukuthi wake wangithi fahla ngale ndaba yababa wakho ukuthi engathi nangcwaba ubaba wrong. Hayi bafo ngithi angeke ngisho lana ukuthi
angithi uyazi mina ngisebenza komasingcwabisane. Cha bafu ngithi ake ngisho nje ukuthi yabo ngesikhathi se-COVID-19 la shona khona baba wakho. Bafu ngithi anginabo nami ubufakazi balento engiyisho kodwa ngalesikhathi se-COVID-19 izidumbu sasingayibheki webafu. Sazithi mayifika nje ziphuma esibhedlela vela ngizayifika seyimboziwe. Thina into esasiyenza siyithatha nje siyifake ebhokisini sisihambise ukuthi sisihambisa kumuphi umndeni. Mana-ke insizwa yakithi. Yeah. Uyabona nje mfowethu uma ukhuluma ngobaba. Okokuqala mfowethu uzovusa iy'londa ey'ngamele ngabe ziyavuka. Uyazazi iy'ngxabano ezenzakalile mfowethu ngaze ngayishawa ngayibhakela mfowethu. Kuningi izinto esezihambile ngenxa yababa. So nje mfowethu le ndaba mfowethu ukuthi siqalwe phansi kubuyele emuva. Ikhona into esile ngoba nawe uyasho njengamanje awunabo ubufakazi. Yini-ke senizokhulunywa? Cha phela bafu noma ngingenabo ubufakazi obuqanda ikhanda kodwa angeke ngithi nje bafu ukuyibheke lento ngiyisho ukuthi kungenzeka ukuthi nani kwenu njoba nibhedelwe izinto nje. Ukhumbula phela bafuna wawushaya umsebenzi wamakhompyutha lapha ka-Toyota ukuphi manje? Angithi manje awusebenzi. Uzongijaja bafu. Cha bafu Mhlawumbe uzohlekisa ngesimo sami noma mhlawumbe uzohlekisa ngokufakwa baba. Uzongijaja kahle. Cha. Into zami ungichazela yona. Cha bafu angikujaji ngifuna ukuthi lento uyibuke ngale ndlela engiyibuka ngayo ukuthi kungenzeka. Ukhipha iy'mfihlo zokuthi mina njengamanje impilo yami siyabheda. Iyona mfihlo zami ukuyikhipha leyo. Uthini kumina? Yini ufuna uyikhuluma kumina? Uthini kumina mfowethu? Cha bafu angilwi izwa ngilalela angilwi bafu. Into engifuna ukuyisho mina lana ukuthi yezwa bafu ukuthi lento engiyisho ukuyibheka ukuthi kungenzeka ukuthi njoba nakweni izinto zibheda nawe mhlawumbe nani lapho kwenu nangcwabo babengasiyeni nowenu. Mhlawumbe mengasho lento le uyibheke ngale ndlela engiyibona ngayo. Mhlawumbe ngingalungiseki nawe uphindele emsebenzini nodadewenu lomncane na akwazi ukuthi aphindele emsebenzini nibe right nibuye nje nibe ilaba fowethu laba esibazi esikhule nabo. Fine ke mfowethu. Siyakulungisa ke lokho. Siyamthola yini ubaba ke okumele like ubusho ukuthi bona sangcuma ubaba wrong. Okay kulungile ke yalandela ke lokho. Siyamthola yini ubaba Mbeki. Ngoba vele mawukuthi ncatshwa umuntu wrong obvious ngeke sakwazi ukuthola ubaba vele Mbeki obvious wancatshwa khona uzosiza phi lo. Njamanje wena njamanje uzama ukusiza ukuphi? Cha phela bafu angithi khona bakhona abalaphi laba bendabuko laba. Kungenzeka bafu ukuthi njengoba mase sesitholile ukuthi cha nangcwabo baba wrong sekungenzeka ukuthi manje sikwazi ukuhamba bona abalaphi bendabuko sesifuna ukwazi ukuthi ithambo kababa wakho lona likephi. Hayi mfowethu baningi abantu abahlezi abafa mfowethu namanje ukuthi abangaze betholakale mfowethu. Abo nje abalaphi bendabuko mfowethu yikho nje into esiqiniseko ongayizwa ngabo. Ayekho umuntu ongakutshela ukuthi umuntu ungangcwatshwa kuphi lo muntu lo. Into onganaso isiqiniseko ongeke uzuyigarantele. Cha bafu angithi khona lesisho lesi sithi akulahlwa mbeleko ngakufela bafu. Ake sizame ngale ndlela bafu engisho ngayo bese sibone ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi ngempela nangcwabo babengasiyeni njoba izinto zibheda kangaka nje lapho kwenu ngenzeka ukuthi le thambo linithi laba bawena lapho akusilona. Okay. Ngiyakuzwa insizwa yakithi. Njengamanje ke isolution yakho uthi ufuna ukusiza ukuthi kwenzakaleni. Ufuna ukuzwa ngawe. Nakho umuntu usoze mkhosema ome futhi ukuthi inhloso yakho njamanje ufuna ukuthi kwenzakaleni. Cha bafu njoba wazi ukuthi ngila nami komasingcwabisane sengaba ukuthi bafu siya kumasingcwabisane lo wababa wakho ukuze sikwazi ukuthola ukuthi mhlambe ngempela masithola ukuthi ngempela ubaba wakho akusiyena lo enamngcwaba lapho siphinde khona lapho kumasingcwabisane uyena usekwazi ukuthi asitshele ukuthi kwenzakalani kanjani. Hey wemfowethu ngiyakuzwa ukuthi nje yonke lento mfowethu mina iyangikhathaza yangihlukumeza futhi. Hayi Kodwa ke kulungile ke mfowethu ake ngithi azame indlela ke ukuthi sibone ukuthi senze njani kuba kubuya sengathi khona
iqhingo onalo necebo eliphusile. Hayi bafo, Azama ukuxhumana kwethu sibone ukuthi senza kanjani. hayi khuleka nsizwa yakithi bengeke ngiyiqale indlela ebengeke ngikwazi futhi ukuthi ngiyihambe. Ngiyajabula nje insizwa yakwethu ukuthi ukwazile ukungipha indlebe siphinde silixoxe lolu daba. Hayi. Kulungile insizwa kwethu kubonga mina. Hayi. Iyobonana mfowethu. Kulungile. Yeah. Ubevele ebukhuni nje kanje umngane wakho. Ewu, dadewethu. Imdlile ngempela lento ubafu. Angifuni ukuqamba amanga. Eyambona nje noma ngikhuluma manje ukuthi cha. Kunzima kuyena kunzima. Kunzima Yabona? But uzwakala ebukhuni ukuthi akuzwisise. Ya kona ngizamile nami kodwa angazi noma uzoyenza into engifuna siyenze noma uzovele nje angizibe kanjalo angazi. Makuphela i-friendship yenu. Kona kuyoba nzima ngoba phela bese ufana nomfowethu lo muntu kumina njengoba mina anginayo umfowethu ngizalwa namantombazana. So bese kuyena umuntu owumfowethu kumina. Manje ukuthi ngempela kuyaphela lobu bungani kuyoba nzima ukuphinde ngithole umuntu ofana naye impela. So wena awusabi ukuthi mhlambe sengcupheni ungase ulahlekelwe umsebenzi since ukhona ukukhuluma izinto eziso. Hawu Because izinto zesabalala. Ngeke ngenzeke ukuthi ivoice yakhe ngaba bayazi ngalendlela le. Thina sokufihla yes ngiyavuma but ivoice yakho bayazi besebenze nayo isikhathi eside. So awucabanga ukuthi umsebenzi ungakulahlekelwa ngokukhipha information enje. Hayi makusizakale nje umfowethu akusinankinga ngeyomsebenzi. Akusinankinga makusizakala umfowethu nje ngisengifisa nokuthi nje ukwazi ukuthi sitholakala isidumbu sababu wakhe. Ngingalahlekelwa umsebenzi ngingakwazanga ukufeza isifiso sakhe umfowethu kanye nesami eceleni. Sibonga uthando. Yeah. I just hope we lokho kade ukukhuluma kuyiqiniso mhlambe mangase kwenzeke umsebenzi ukuthi kumbiwe yonke lonto ewumdanti mhlambe angase sizakala umfowenu umngani wakho. Yeah. But ke ngikufisela inhlanhla kona konke. Hayi Sibonga siyabonga. kakhulu ukuthi sivashele kuhlelo lethu. Yeah bye bonga mina sisi. Cela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.